Your name is glorified. In all places, you alone are exalted. Indeed, you are pulling down altars, strongholds, and everything that contends against your name. Once again, we ask you that you loose the lips of clay. Sebenzisa Nkosi indebe zobumba ezinazilutho Baba ezinamalimo ngoba sibe yicilongo esimemezela umyalezo uNkulunkulu wethu namandla onke wenkosi ezobuya masinyane. Sabalalisa amandla akho, sabalalisa izwi lakho njengokhozi lwenweba amaphiko alo esibhakabhakeni. Siyathandaza Nkulunkulu wethu mangakhona umuntu ovelayo masithele thina bese vela wena itshe linqatshiwe ngabakhi kanti baqaba lona itshe legumbi wena wemfihlakalo eyayifihlakele ngaphambi kokusekelwa kwesikhathi. Siyabonga Nkulunkulu wethu othandekayo ebusuku udumo lwakho namandla nenkazimulo ngoJesu omgcobile wenkosi nozobuya masinyane. Abangcwele bonke bathi amen ngaphansi kwetente. Ngiyacela bafowethu sidlalele yodwa egameni lika Jesu. Angeke ngithathe leli thuba elesabekayo Moya Ngcwele ngikhona ukuthi uyena ongiphayo lona. Ngibingelele bazalwane yena oqala nje engumsisi webandla, engumholi walo, eyikho konke nje imvuselelo, unxusi weqiniso noyaziyo ngqo inhliziyo kaBaba uNkulunkulu. Siyamhlonipha kakhulu. Ayiminingi iminyaka sisenkosini kodwa sikubonile ukuthi ukuhamba nokwenza ocishe kube yikho ingoba ekhona yena. Ngalokho ke kukhona esingakudedela, kukhona esingakukhohlwa kodwa yena ngeke simkhohle uMoya Ngcwele ngoba ukwenza kwakhe konke eminyakeni yonke bekunguye, kungena umuntu kodwa nje bekunguye kakhulu. Amen. Sisambeka engobaluleke kakhulu futhi nesimnxusayo simnxenxayo imihla namalanga ukuthi amenathi ngokuba soxoxa inganekwane uma engekho. Ngibingelele abazalwane kakhulu ngokuthoba abazali bethu egameni lika Jesu, umama nobaba egameni lenkosi, ifamily bazalwane yonke ngibingelela kakhulu isebenzi zenkosi umvangeli ubaba Lungwase benomama. Angilazi uhlelo khona intate ngisho la kubamntamo ngithi incebo njengoba sesehla manje la ngiyathandaza ukuthi ayimba ingenzeki qhubuzeni itimela ke bazalwane. Amen. Ngiyakholwa ngumntwana kaNkulunkulu ngisilisiwe, yamthanda kakhulu uJesu uyinkosi kimi. Amen. La lesandla engibambe ngaso leli pulpit ngenxa yovalo angihlobisile bazalwane hlobo kodwa ngoba uNkulunkulu wangenzela umusa nami siyabonga ngahlanganiswa ubaba lapha yabathi dube phuma ebufaneni ubeke indoda. Amen bazalwane. Amen. Washumayela wathi baba ongizala enyameni uyaqala yena ukuzwa umuntu ethi umfundisi eshumayela. Amen. Kusho indoda ephuma eZiyoni kodwa yathi yaqala ukuzwa egameni lika Jesu umfundisi ethi uyashumayela. Amen. Wayesethi ke mhla wathi mhla wasindiswa uyokhonziswa ubaba uBishop Amen. Ngesizathu sokuthi emshadweni intshumayelo ngikhumbula njengoba ngathi ngikhumbula ukuthi ngileni emini namhlanje ubaba wayekhuluma
ngengane ezelwe ngaphandle sekushadiwe ke ukuthi kwenzekalani kuzona sithi thethina kuyakhulunywa kanti umwengcele nje udila naye. Amen bazalwane. So wahlatshwa ke yizwe utata wathi nje yena mhla asindiswa uyokhonza kuBishop Uchiliza. Amen. Sisamlindileke niyongithandazisa bazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngiyacela bazalwane ukungandi kakhulu ngoba sekuka nje kodwa nje ngicela sivule incwadi kaIsaya egameni likaJesu. Ngihamba noBaba uNtamo la. Baba uNtamo bakhonza endaweni ekuthiwa isemhlasini. Amen. Indawo enama-drugs negebengu ngendlela emangalisayo. Ayiphele inyanga ungayizwanga igigaba zasemhlasini. Umhlasini ngale umhlasini nemawoti. Umuyazi nje imawoti umhlasini unjalo ke. So uJesu ke wababeka ke baba ngabazalwane nje abafakaza ngoJesu kuleya ndawo embi kangaka yabazalwane. Ubaba uNkulunkulu wabavulela umusa ngeNdiya ukuba libanikeze isakhiwo sokuba bakhonzele kusona bengakhokhanga imali. Amen. Kwaphuma ke abantu emkipitweni la lezi zindlu lezi baba ngabazalwane abasinisiwe. Ngiyathoba kakhulu njalo mangithola ithuba nje ukufakaza ngoJesu obasizayo laba bazalwane ngoba ivangeli eThekwini liyashungayelwa. Alibonge igama likaJesu kodwa lishungayelwa athi umuntu uqale ukulandela isonto athi mhlawumbe ngo2020 athi athathlandela isonto. Uthi kodwa mayethathalandela isonto athi hayi bazalwane ngishadile. Uyabona kodwa unezingane mhlawumbe ezintathu kusukela ngo2020 engango2020 engaphansi ka6 years. Umuntu okhathazekayo kubale phela ukuthi njengoba nomzalwane ethi uqala ukukholwa ngo2020 landela isonto. Lezi ingane lezi engaphansi kwa6 years ezintathu iqhamukaphi. Bese uyabona bazalwane ukuthi anihlukanisile kuyakhonzwa kodwa kwehlukanisa kokho. Amen. Manje ngithokoziswa ke ukuthi nalapha eMawoti nalapha eMhlasini la abantu besuka khona eEastern Cape bebabili bayophangela eThekwini bebabili. Ingane yakomunye umuzi nomfana kwabomunye umuzi. Kodwa ingane siyo unkosikazi kuyamqasho leya elaphana. Thola ukuthi ayaziwa kuba ukuthi sewumakoti sewunkosikazi kodwa siyishadisile yona. Ishadisele nje umfana ongayikhiphela lutho. Alibonke amandla kaJesu. Manje laba bazalwane bafike nento embi, bafike nento ebabayo. Bafike bayishumayela uJesu wenza umsebenzi. Amen. La bekhona nje kunabantu abadala izalukwazi khona ogoga ama families abantu seshadisa abazalwane cishe over 5 lapha kuleya branch leyana ucishwa umkipito kwanda abantu abashade ngendlela kaNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. So ke bazalwane sihamba naye ke egameni lenkosi. Izathu ongahambi nonkosikazi unengane encane. Ingane encane Favor. Kodwa ke mhla sabuya ngiyathembisa ukuthi sobuya lo mfana esenamazinga amabili sesihamba naye egameni lenkosi. Amen. Chapter number 1 verse number 18. Okay. Verse number 18. Come now, let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be white as snow. Though they are red like crimson, they shall become like wool. Cela ke bazalwane onele sisizulu asifundele. Verse number 18. Ozange sithethe indaba. Kuyisona ukuba live Facebook kuyisona. Hayi. Kuyisona ngiyacela.
ngegama likaJesu. Mfundisi wenzani? Moya. Funda ncike Nkosi. Wozani ke sithethe indaba. Usho uJehova. Noma izono zenu zibomvu kakhulu, zabamhlophe njengeqhwa. Noma zibovu njengobubende, ziyakuba njengoboya bezimvu. Uma nivuma nilalele niyakudla okuhle kwezwe. Siyabonga Nkosi ngezwe lakho ebusuku, silaleleke Baba, khuluma ngalo ngoJesu Kristu omcobile wenkosi. Nozobuya masinyane abazalwane, ngiyacela sithi amen. Amen. Wozani ke manje sithethe indaba. Yeah. Noma izono zenu zibovu okububende, kodwa ziyoba mhlophe njengeqhwa. UIsaya bazalwane lo ungumprofeti kaNkulunkulu. Ebaprofethini eBhayibhelini bayahlukaniswa. Kube khona abaprofeti abakhulu ababizwa ngama major prophets, bese ke sisiba nabancane ababizwa ngama minor prophets. Uma umuntu sithi uyi major prophet, sisuke singasho ngokwesitayela samanje ukuthi lo oprofetayo bese abantu bethi go deeper, eqhubeke profeta idumi itende, bese bizwa ngu-major prophet ngenxa yokuba kusho i-house number mhlampe yomuntu ayaziyo yomuntu amtshelayo, ne-ID yakhe ayaziyo amtshelayo. Simbize ngo-major prophet ngoba sazi ukuthi ukhuluma izinto esizaziyo kodwa singakaze siziswe zishiwo umuntu esontweni. Kodwa la besimbiza ke noma ubebizwa umuntu nge-major prophet ngesimo sokuthi uthathe isikhathi esijana ukuqeda ubizo uNkulunkulu ambize ngalo nomyalezo uNkulunkulu akade emnikeze wona. So umuntu ubizwa ukuthi uyi-major prophet hayi ngoba eprofeta kakhulu kulabanye, kodwa isikhathi eprofeta sibe side nesabanye. Bese bakhona umuntu esimbiza ukuthi yena uyi-minor prophet. Leli gama lika-minor ngathi igama elidelelekile ngoba usucabanga ukuthi isho njengoba eyimana nje uyena mhlawumbe wagcotshwa kagcina kunabanye, noma uyena ongakwazi ukuprofeta kakhulu kunabanye. Kanti umuntu uma eyimana usuke eyimana ngoba umyalezo nento akade eyikhulelwe eyisiprofeto ayibanga yinde kuneyabanye. So eBhayibhelini ke sinabazalwane abaprofeti ke abanjalo. Phakathi kwalabo baprofeti sibe nabaprofeti ekuthiwa ama-post exilic prophets. Labo bazalwane labo abazalwane njengoba sithi post exilic prophets noma ama pre-exilic prophets. Kukhona abaprofethe exilic ekuthunjweni. Kusho ukuthi baprofethe benga uIsrael ungakayi ekuthunjweni besakubona ukuthunjwa. Bona bebekade bevusa abantu ebuthongweni ukuthi ningajabuleli isikhathi samanje. Sikhona isikhathi esisibonayo esizayo lapho khona uIsrael uzongena ekuthunjweni. Bebebizwa ngokuthi ke ama pre-exilic prophets ngesimo sokuthi bona bebelanda isiprofeto bekhomba usizi nomunye oluzayo. Bese bakhona abaprofeti esibabiza ngokuthi ama-exilic prophets. Labo baprofeti abaprofeti abangaprofetanga ukuthunjwa kungakabi khona, kodwa abaprofeti abaprofeta sebesekuthunjweni. Sebethi ke ngasemfuleni yaseBhabheli sakhala, sahlala sakhala, salila lapho khona sikhumbula khona iSiyoni. Uyakuza ukuprofeta kwabo ukuthi abaprofeti ukuthi into zenu ziyeza, kodwa ukuvuswa kwabo bavuselwa uqinisa uIsrayeli ekuthunjweni. Ukuthi lona enamamukelayo ningalena
kusenguye onaye la akanikhohliwa kanilibelelanga. Alibonga igama lika Jesu. Ngoba bazalwane bami ezinye zezinto ibandla nabathile bandleni abayidingayo ukuqiniswa, ngoba akarantanga ukuthi akekho umuntu ongekangena esinqweni, akarantanga ukuthi akekho umuntu angene ezinkingeni, akarantanga ukuthi umuntu ngeke imshaya impilo. Wonke umuntu uyangena nongayicelelanga nophila impilo engcwele. Ikhona into ehamba imfohlise imdabulise emanzini amaningi. Kodwa uma usudabula la udabula khona uke ulangazelele ukuzwa nanokuthi uNkulunkulu usakhona nje kuwena noma kasekho. So abaprofeti laba ama-exilic prophet babeqinisa uIsrael ekuthunjweni ukuba ningawanika amahabho abanye, ningahlabeleli kwabanye uNkulunkulu. Usenguye uNkulunkulu wenu nakusimo eniphakathi kwaso. Alibonga igama lika Jesu. Bese bakhona ke kubona labo ama-exilic prophet abathi bazalwane bami sathi sihleli nasemfuleni yaseBhebheli sikhumbula iSiyoni njalo. Alibonga igama lika Jesu. Kanti ukukhala kwethu simakade usekuzwile. Alibonga igama lika Jesu. Ibona ke labo Isaya abaprofetayo bese bethi vuka wembatha amandla akho ngokuba inkazimulo kaJehova iphumele phezukwakho. Abaprofeti ke ngaleso sikhathi uIsrael usewulahla ithemba, uIsrael usewugive uphile. Sebeprofeta ukuba vukani bazalwane nimbatha amandla enu. Alibonga igama lika Jesu. Kuthi angeke ngimemezele leyo nto kafishana ngisangena endaweni yami. Bazalwane bami isikhathi semvuselelo njengoba sikhuluma isizini yemvuselelo njengoba sikhuluma nje. Alibonga igama lika Jesu. Isizini yemvuselelo, isizini yemvuselelo yebandla. Alibonga igama lika Jesu. Bekukhona abaprofeti akade bedlala ngebandla yonke leminyaka lena. Kodwa njengamanje umoya ingcwele uselisusile ibhola kwabadlalayo, usezonikeza ibandla ithuba lokuba liveze uJesu enjengenkosi nomsindisi. Alibonga igama lika Jesu. La ko Facebook begcwele bazalwane bami amanyala, gcwele inkanuko, kodwa naku siyamkhumbane kumgibelo. Siya namadoda uNkulunkulu awafihlile kusadlalwa. Kwathi maseshayisa sokudlala wayesewavesa amemezela uJesu eyinkosi nomsindisi eshumayela isikwa esingenamvubelo. Ngoba uma isikhathi sokukhunjulwa uNkulunkulu sesifikile. Hawu bangcwele. Ngithi mina uma isikhathi sokukhunjulwa uNkulunkulu sesifikile, kuyogudla uzobhushini ko Facebook bese silalela amadoda kaNkulunkulu ashumayela ivangeli leqiniso. Jesus. So Isaya ke wayememezela abanye abantu abamemezela ukuba uNkulunkulu sewukhumbulile uIsrayeli. Alibonga igama lika Jesu. Yilona ke esifunda ngayo bafowethu, akekho umuntu engithe mangibuka ubizo lwakhe ngamkhonza njengoIsaya. uIsaya uchapter number 1 wakhona uma uvula uyaqonda ukuba ukubizwa komuntu kaNkulunkulu ayiyona into okudlala. Uyaqonda ukuba ukubizwa komuntu kaNkulunkulu ayiyona into okudlala, ayiyona into okudlala. La khona udecide khona uthi hayi bafowethu ngathi impilo inqamukele ikuphi la ngihamba ngosha khona iheist, kodwa iheist engenasibhamu. Abanye ngezansi mabeplana ukuba beyobamba imoto yemali, wena ucabanga ukuthi hayi awuthi ngishaya iheist engaphathi isibhamu, kodwa ngiphatha iBhayibheli ngithi nami ngibiziwe bese ngiyongena phakathi kwabantu ngifuna iminikelo ngibe ngishumayela. Alibonga igama lika Jesu. Alibonga ubizwa komuntu kaNkulunkulu ayiyonto okudlala, iyonto okudlala. Hayiduke. So uIsaya uthi yena kuthiwa ngomnyaka wokufa kwenkosi uZiya, uthi ngayibona inkosi ihlezi esihlalweni sayo esikhulu esimhlophe sobukhosi. He is a prophet that is raised by God, but ngesikhathi esibi sokufa kwenkosi akufuze ubungaphansi kwayo. Umebizwa lomzalwane lo usiyachaza ke bazalwane, ngicela niyibuke lento, ngiyazi sisemvuselelweni.
uthi yena ngayibona inkosi ihlezi ngawusomnene uthi umsila wengubo yakho ugcwalisile ithempeli alibonga igama lika Jesu uma eyilanda lento lena ebuka uNkulunkulu uthi wathi ma emuka ehlenga somnene umsila wengubo ugcwalisile ithempeli wabona amakherubhi wabona amaserafi uthi lele linye latshele linye lathi ungcwele uJehova sebawuthi nalele linye lafike latshele linye lathi ungcwele lento lena uthi agcina ngokutshela na wonke etshelani ukuthi ungcwele ohlele esihlelweni sobukhosi uthi umuso wenkazimulo wagcwala indlu yonke uthi insika zethempeli zanyakaza kungadunyiswa kusiwo nje ukuthi uNkulunkulu ungcwele ngesikhathi bememezela ungcwele bakhe wezwa naney'nsika zethempeli ukuthi lona othiwa ungcwele ngempela zanyakaza iy'nsika zethempeli bese lithi iBhayibheli umuso wagcwala indlu yonke ngalesi sikhathi u-Isaya ebona lobo buhle lobo wayeseyibuka yena uNkulunkulu uqale ngokumkhombisa inkazimulo yakhe wayesezomkhombisa ukona kwakhe wathi mayiseyibuka yena wathi mina oyindebe zakhe zingcolile kuqale ngani ngobuhle kaNkulunkulu ubuhle kaNkulunkulu baba isibuko esimkhombisa ukuthi njengoba kunjena nje lapha gazweni unjani njengoba kunje lapha ezulwini gazweni unjani buka isibuko salafuza uba uyakhona bese uyibuka wena ukuthi mase kuthiwa uyaqualifya ukhona nomuntu ongamlwisa ukuthi awuyi njengoba unje wayikhalela yena engatshelwanga ukuthi uyisona watshelwa ubuhle kaNkulunkulu wathi mina sona wendebe zakhe zingcolile uthi wathi mayibuka kwasuka ikherubhi elodwa uthi lafike laqonda ngase-altare ngala khona kuvutha khona umlilo we-altare uthi lafike lathatha ilahle elivuthayo alibonga igama likaJesu uthi alithatha ngoldawo laselandisa leza kuye lafike lazolibeka olimi aliceli kodwa lafike lazolibeka olimini lathi lento eyishilo ukuthi ungcolile awusangcolanga uNkulunkulu sengcwelisile hamba ke manje uyoshumayela hamba ke manje uyoprofetha alibonga igama likaJesu le chapter ngikhuluma ngayo ubizo kaIsaya ebizwa uqale wakhonjiswa izulu wayisebizwa wakhonjiswa ungcola kwakhe kwase kulungiswa ungcola ukuze kuhlale izinto ezingcwele alijaha kwipulpiti Jesus. Ai, tube. Ai, Jesus. alijaha kwipulpiti qala ubuke bese uyayibona bese uyangcweliswa ngokuba lokhu uprofeta nokushumayela kuhlale endebeni zomlomo manje mayingangcweliswanga zizothi noma iphethe izinto eziright kodwa ziphathe ngomlomo ronke asethi uJames kanti kuyenzeka nemthombeni emunye kuphuma amanzi ayababayo namthothe uthi khana kani so leli lahle leli elalehlela kuyena kwakusokwa yena kodwa esokela ubizo alibongwe igama likaJesu uyena ke lona ke bazalwane bami sesifunda ngaye ke namhlanje uNkulunkulu ukhuluma ngaye usekhuluma ngaye manje kuIsrayeli njengoba ekhuluma kwaIsrayeli uthi uNkulunkulu mina nixabene nami uIsrayeli ubujwayele uxabana noNkulunkulu ubuye uzwane naye uma bexabene noNkulunkulu bebehlulwa beze behlulwe nanayizizwe ezincane ngokuba amandla abo ayengekho ezikhwepheni zabo kodwa ayisebudlelwaneni babo noNkulunkulu akukhona umuntu la itendeni owazi kahle ukuthi uma ngingaxabeni uma ngihambisana kahle nenkosi angivinjwa lutho endleleni kodwa la ngixegisa khona ngihlulwa nalama demon angakaze ngihlule ngisakhonze ebandleni alibonga igama likaJesu alibonga igama lenkosi bazalwane so uIsrayeli uxabene noNkulunkulu wawuhlulwe empini kodwa uma bebuyelene noNkulunkulu babezwana ngalendlela ukuthi uNkulunkulu wangadinga ukuthi baze belwe
ngelinye ilanga bazu ngezinto ngaseJericho bekuNkulunkulu. Uzavele izitha zagwazana zodwa ngaphakathi inkazimulo yehle yawisinto bengaxabene noNkulunkulu. Kodwa mhlaba xabene noNkulunkulu babehlulwa nayo yonke into. So lafunda khona ke baxabene noNkulunkulu. Banjani bazalwane? Baxabene noNkulunkulu. Bathe mabexabene noNkulunkulu behlelwa isimanga sokuba amathumba uswela ekhanda uzikemathini. Bathi mabebuza ukuthi ubani ongaselapha bahlebelana bathi uJehova waNkulunkulu wabo khokho bethu. Bathi bona singenza kanjani kuye? Bathi bona sesenzeni bakene bayeni yey'bayeni zabo bafica ikhulupheleyo bafica engakhupheli. Batshele iy'ngane zabo uba bathathele seyikhuphele bayibeke eceleni basebelethele seyiqhukayo ngokuba bafuna ukuyokwenza imihlathelo noNkulunkulu. Abantu abafuna ukulungisa ubudlelwane noNkulunkulu labo nabantu abafuna ukulahla uNkulunkulu emathumbini, kodwa bathi mabengena esibayeni babona okukhuluphele kufanele bona, kodwa lokho okuqhukayo nokungamehlo elilodwa kufanele uNkulunkulu. Bakuthatha-ke lokhu okusacile beza nakhe ethempelini. Uma befika nakhe ethempelini uthi uNkulunkulu, ngiyafuna ukunishaya, kodwa manje inkinga angisazi ngizonishaya ngaphi ngoba senivele sengishayekile. Bhekani kusukela ekhanda kuze kuye enyaweni ninamathumba niyanuka. Ngamanye amagama uthi uSomandla bekufanele nginishaye ngenxa yempilo eniyiphilayo, kodwa manje angazi noma mase nginishaya ngizonishaya kuphi ngoba impilo isivele isinishayile. Angazi mangithi ngiyaniphanisha ngizoniphanisha ngaphi ngoba ngabantu abayishayekele vele. Angazi mangithi ngiyanihlulela ngizobe ngilihlulela kanjani ngoba ivele impilo ilihlulele. Alibonga igama likaJesu, niyahamba niyanuka amathumba agcwele emzimbeni. Kodwa wathi uSomandla mayiqeda ukusho njalo wathi kodwa wozani nithathe indaba. Wozani sithathe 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 indaba. Wozani sithethe indaba. Wozani sithethe indaba. Wozani sithethe indaba. Benikade nikude nishayeka bengingekho mina uNkulunkulu, kodwa njengoba senishayekile seniyakhumbula ukuthi khona abantu abasindisiwe, khona into ebizwa ngesonto. Ngesikhathi nisagcwele emzimbeni naninyathela emarenki njengey'ntombi, mabenitshela ngesonto babithi siyekeni sidle ubusha bethu, kodwa manje ngoba sewuphelile sewuyasondela esontweni, kodwa uNkulunkulu akafuni ukuhlulela uthi woza sithethe indaba. Woza sithethe indaba. Waphuma esontweni uyintombi, ukhuzwa abazali, ukhuzwa umama, thiwa hlala endlini kaSomandla. Wathi wena ngiyekeni ngangikuphi ngey'khathi zenu, njengoba usubuya manje ubuya sewushayekile, kodwa ngifuna ukuzotshela indaba kakwehluleli. Uthi wozani kimi nina nonke elisindwayo nenikhathaleyo ngizakuniphumuza. Alibonge igama likaJesu. Abanye bamamukela uJesu sebesemajele, kwaqala kukuhle nabangani, kodwa ngenxa yobude benhlela badlala ngethuba levangeli, kodwa uSimakade uthi noma sibofu woza sithethe indaba. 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 Sengiyathandaza bazalwane, ngapha isemhlabeni ngapha ngikubazalwane ngapha, kodwa ngapha ngaphesheya kwethuna. Mawusuwelile usuphumile emzimbeni mawusungapha, kodwa ngapha usakusesemhlabeni ngapha kukhona la uwela khona usuwelele ngaphesheya. Indaba ayithethwa ngala, kodwa indaba thethwa ngala, ngoba mawuke wawela waya ngale
Akusathethwa indaba sekuyahlulelwa ngale. Kodwa njengoba sengapha indaba isengathethe. Uyabona lesisise sahushulwe ngoba kusengalana isengathetheka leyo ndaba. Yabona lo mntwana owamkhipha ngamaphilisi uthi uyadlala ushaya morning pill ekuseni khona into yaphumayo la. Kodwa ngoba usengapha wo sasithethe indaba. Ungaweli nalento ingathethwanga. Ungaweli nalento ingathethwanga. Ngoba manje yawelela yaya ngale angeke isathetho seyikala. Sangahlulelwa ngayo. Cala ningibheke etendeni. Cala ningibheke etendeni. Thina ngendlela usathane amubi ngayo esikhathini samanje. Uthola izingane ezinesibongo esisodwa zilalana. Ezesibongo esisodwa. Makwashada abazali ubaba wafike nengane yangaphandle nomama enengane yangaphandle nithi lishiya lezi ngane zibe yibona namehlo athi uyazi nti asizalwa baba nomama sibone bandawonye thina emzini wenu bese uthola ukuthi ingane ziyaganga ziyalalana. Anibonga igama lika Jesu. Abazi abazali uthi khona izinto ezinjalo ezibuye zenzeke. Anibonga igama lika Jesu. Khona abantu nabasinisiwe osebebona kahle ukuthi emshadweni ngathi lo mshado wami ngiyalahlekelwe yiwona manje. Umuntu afuna indlela sokuhamba kuyoqinisa umshado ngesonto sesontweni. Kodwa ubonela umshado ngathi uyachitheka, engathi uyakekela njengomphongolo, uelezobamba ukekela. Umuntu athi ngisawubalansisa umshado wami. Uthi masubalansile bese siyababona thina sebegqoke bemeshelana. Kube ngathi ukuthi ku-right emshadweni. Kanti basalele bami owesifazane wahamba wayolanda ikoloko. Ukuthi awusakele umshado nendaba ayithethwanga. Uyayazi yena owaya enyangeni. Uyayazi yena owayohamba wayofuna upheka mina ngedwa. Kodwa esumini indaba ayithethiwe. Ayithethiwe le ndaba. Ayithethiwe le ndaba. Ayithethiwe le ndaba. Ayithethiwe le ndaba. Ngiyacela ebusuku uqalase. Donsa amafayila akho ubheke ukuthi alikho liqala elingathethwanga. Awuke uyibhutulule ngaphakathi ukuthi alikho liqala elingathethwanga. Ngokuba uma uke wawela ngale. Umgcine ngala ethozani kimna nonke nisindawo nenikhatheleyo. Ngapho beyinesi. Kodwa mayisefika ngale ubonakale seyijudge. Athi uJohn ngabona abadala nabancane bemile phambi kwehlelo sobukhosi belindele ukwahlulelwa. Ngandena isathethwa. Sekuvulwa ifayela dlala iDVD yezinto ozenzile emhlabeni. Leli tende leli liyinkantolo encane ezokukhumbuza ukuthi amacala mayingathethelelwanga, indaba mayingathethwanga, mawuke wawela. Mawuke wawela. Wawela ngathethwanga uzobheda. Alibonga igama lika Jesu. Kuyobe sekusondela nabaprofeti abathi Nkosi asiprofethanga ngegama lakho. Abanye bethu asikhiphanga namadimoni ngegama lakho. Thina uthobe sithi ashumayelanga yini. Kuba indaba ayithethwanga ngala. Mase siwelela ngale sesifikele emahlulelwe eqiniso ozobe gudluza konke. Hawu basalwane bami. Wosani sithethe indaba. Noma zibofu. Zibofu. Kodwa siyakuhlanzwa. Sibe mhlophe njengeqhwa. Indaba yami yokucina sengivala. Sibona indaba ethethwayo eBhayibhelini. iBhayibheli lithi bekukhona inkosi ogama layo linguSolomon. Nkosi yami. uSolomon ephiwe mawami ubuhlakani uNkulunkulu. Wathi esizweni sakhe kanti namantombazane adla ubusha bawo amabili. Aziwe endaweni ukuthi lawo mantombazane ayizifebe. Akuvela ukuthi ayidayisa noma kwenzekalani. Kodwa iBhayibheli lithi ayizifebe lawo mantombazane amabili.
efa ngalendlela leyo ukuthi ekuhambeni kwawo ngokonakala acishe akhulelwa kanye kanye. Wakhulelwa yokuqala after 3 months waphinde wakhulelwe. Lezi ngane zabonakala ehamba mhlawumbe emalangeni ukuthi ayi besiyibona indlela egijima ngayo emgaqweni ukuthi egcineni zizohola. Alibonga igama likaJesu besazi besingane izohola ngoba awukho umshikashika ngaphansi komthuzo welanga ongenalo. Hayi zahola zakhulelwa njoba ikhulelwa iBhayibheli libaveza obaba ngokuba obaba vele nabo babengazi ukuthi umuntu ukhuleliswa ubani. Sasingazi sathi mase ikhulelisiwe zagoduka zabuyela ekhaya la ihlala khona. Akho mama gogo akho baba la uyabona ukuthi bebeyiphethe ngoba kho mama kho baba. Asazi ngawe oyiphethe kukhona umama kukhona nobaba kodwa lezi ingane zasingenawo uma singenawo baba kodwa wena bakho wenze ngathi abekho bekhona. Jomba mawindi wazi la kudanswa khona eSkopbek wazi la kudanswa khona eMandawe usuka la malangeni nako Potchefstroom nako Mthwalume wazi namadoda anemali wena abazali bakho bekhona. Ngifisa ukutshela ukuthi mhla kodwa uNkulunkulu wababiza emhlabeni koshaya usuku la uyoma khona phezulu kwethuna kube ngazi ukuthi ungamemeza phuma athi yamntanami uthini ngoba yonke isikhathi odlale ngaso usazoyisola ngaso. Lo mzalo omdelele ngaso ukuthi wena owazala yena siyesi isikhathi la uyomkhumbula khona. Buza abantu abangenabazali kwesinye isikhathi bacabange ede sethenga imoto athi kubuma obekhona ede sakhumuzi eqeda ukuthenga isite ayibuke athi wemaka uzojabula uthini ukuba bengithenga isite kodwa wakho ukhala aze ayibamba ukhalo uyazizwa inseka zakhe siyalimala silinyazo wena sazophenduka Ubele umthetho. hayi Dube ungathethwa melo ukuthethwa leyo ndaba leyokhalisa umzali wakho imelo ukuthethwa leyo ndaba imelo ukuthethwa leyo ndaba le ndaba leyo kuba kudelele wena ekhaya sasabuza uma ukuthi ubani kanti omdala la ekhaya imelo ukuthethwa leyo ndaba akufanele sithwe ngokuba hlonipho ihlo nonyuko kuzinsuku zakho zande ezweni. hayi Dube ixoxe le ndaba ayixoxe Dube nono sixoxe ayixoxe le ndaba nono sixoxe ayixoxe le ndaba kwemakhosikazi enaphiwa uNkulunkulu umshado kodwa senikhohle ukuthi babekhona abahle kunani nabangcono nabafundile kunani. Hey ayithethwe le ndaba ngiyazi amen uzophela kodwa ayithethe le ndaba ukuba waphuma ekhaya wathembisa zonke lezo ithembo sezashaba. Ayithethwe le ndaba ngokuba kuyisono kwakuhona ukuthi udelele inhloko yomuzi wakho ngokuba inhloko kaNkulunkulu kaJesu ubaba inhloko yendoda uKristu inhloko yomfazi indoda yakhe. Ayithethwe le ndaba yongahloniphi indoda ushade nayo. hayi Dube Abeselela ilekelele kuphela ayixoxe abaphuza utshwala ilekelela nathi esinisiwe uze indaba ayithethwe le ndaba ayithethwe le ndaba zibovu kodwa ukhona umhlambululo weqiniso igama lakhe lengoJesu. Bathi ke labo sisi laba sebezele baxukuzwa basebazala wazala oqala wesezala wesibili zashiyana ingane ngo3 months kodwa ngabonakala ukuthi iphendala ngabona ukuthi iphencane. Leli iBhayibheli ngobunye ubusuku lona omunye walala njengentombi engenangane kanti usenengane. Wathi mayiphenduka wezwa kufudumala kakhulu ngapha ngalalele ngakhona wacindezela walala kakhulu kanti lento efudumela ingane yakhe njengoba selala ulala lobubuthongo bokuthi into ayizalile akasayizwa noma isicindezeleke uthi njengamanje isiyafa walala
wathi mayivuka phakathi nobusuku evuswa yinseka mayithi uzoyincelisa ingane uyayiphuthaza embhedeni ngathi ingane ayikho eceleni, ingane ingaphansi kwakhe useyibulele. Wavuka wathi mayeyibuka wayibona ukuthi ifile, kodwa kamakhelwane iyaphila. Inkinga umakhelwane ulele njengayo lalile, kodwa eyakhe siyaphila. Wathatha efileyo ngoba esephila esevukile, wayinikeza olele. Wayisethatha iyoleleyo wayithatha kwaba ngeyakhe. Mayivuka ekuseni bobabili uzwa kukhona isililo esikhalayo. Ukhalelana uthi akuyena umntwana wami lo. Okwesibili usefile lengane. Athi iphi ingane yami? Athi nansi. Baxabana. Ukuxabana kwamanje bengesikhona kwabafana, bese kuxabana kokuba ingane zishintshwe. There was an exchange. Size mungcwele singiyathandaza Nkosi. There was an exchange. Uma bexabana kwacaca ukuba akekho umuntu omdala ongayilamula lento. Bathi bona yabona nje basekunje asiyene enkosini. Soyithethe indaba yethu. Bafika ekuseni ngovivi phambi kwenkosi kuzothethwa indaba ebahlulile. Bese sendlini yathi mayibalala inkosi kwenze njani, bachaza lona ngilalile ngalala phezu komntwana yafa ingane kanjalo kwenziwe njani manje. Bathi bona hayi akube khona inkosi, akube yona decide inkosi ukwenza. Baxoxa indaba, isinqumo saphuma nenkosi. Bazalwane bami ngicela ningilalele. Baxoxa indaba yento abayenzile bebodwa, kodwa isixazululo nempendulo izophuma nenkosi. Isigwebo sizophuma nenkosi. Yathi inkosi lethana inkemba. Wabuzakala uthi iphi ingane ephilayo? Ayisabuzwa efile, sekubuzwa lephilayo manje. Bathiwa nansi, bathiwa thathani lenkemba niyidabule phakathi lengane, bese ninikeza uhafu lo omunye, bese ninikeza uhafu lo nomunye. Alibonga igama lika Jesu. Wakhuluma lo nofelwe ingane, wathi sona isinqumo esifanele vele leso. Akavela datshule ngithola uhafu naye bese thola uhafu. Kodwa wavuka unina wengane. Lona neyinseka zayo nenqume phakathi kwakhe for 9 months. Wathi inkosi ngamena umnika yona kube yakhe. Anginankinga ukuthi kimi noma ikuyena, as long as my child is still alive, as long as my child is still alive. Noma ngathiwa kaphethwe yimina, but as long as my child is still alive. Lathethwa icala lavalwa. Yathi inkosi ningabe nisayidabula ingane, thathe nangu mawaso inseka zayo. Ngesikhathi uJesu eshiya amazulu ehlele emhlabeni, uSathane wayethi asidatshulwe kabili sehlukaniswe sehlulelwe. Waphakama uJesu ngakwesomnene sikaNkulunkulu wathi inkosi ungababulali, inkosi ungababulali, inkosi ungabajezisi, inkosi ungabehluleli. Thana ngehla ngiyothetha icala bese ngiyayikhokha inhlawulo abahlawulelele yona. Wemzalwane wami ongafuni ukusindiswa, wakhokhelwa emacaleni akho, wakhokhelwa emacaleni akho, wakhokhelwa emacaleni akho, waqoqelwa emakhaleni akho, wakhokhelwa emacaleni akho. Kufanele uyenze. Sondela umamukele njengenkosi nanjengomsindisi. Bonke laba abantu abadala abala etendeni abazanga ngoba zingekho izinto ezibalekile, kodwa besonxusa wena. Siyacela ayithethwe le ndaba. Into emnandi kodwa ukuthi icala selikhokhela, kodwa mawuke wanqaba uJesu waqhubeka namadlozi akini, uvume abantu abangeke bakhokhele icala lakho. Inhlawulo yecala idinga igazi likaJesu, hayi leyimbuzi, hayi leyinkomo, hayi leyiphandla, hayi lomsamo, hayi lamagobolonda. Yileli icala lezono lidinga uJesu enkosi nomsindisi. Cela sime ngenyawo. Hayi siyathandaza. Thank you, Jesus. Thank you.
Ngisongeza umuntu kaNkulunkulu imike. Kodwa khona abantu la. Inkantolo ifisa ukubagweba. Ifisa ukubagweba. Ngavuma ukugwetshwa. Woza sithethe indaba. Noma ziyibofu. Kodwa uyakuyihlanza. Sibe mhlophe njenge